Ngiyazi ukuthi ngoba ukhuzane ethe igcwalisa spring picnic iyabuya khona abalandeli bamaskandi abangakujabulele lokho. Okubaphethe kabi futhi kusazobahlukumeza kakhulu ngoba after ingoma kazwelonke uzobe ededela nje iy'nhlelo zayo ukuthi izobe kanjani, izoba kuphi. Ngiyazi ukuthi izoba la eGoli. Ngifisa engathi ngase-Orlando Stadium. Ngiyafisa engathi ngase-Orlando Stadium. Ngiyafisa engathi ngase-Orlando Stadium. So ngiyazi khona abaculi abangajabulanga uma bebona ukuthi hawu siyayiphinda futhi lento lena futhi mina ngingaze ngenze lutho. Kulungile nawe ngelinye ilanga uyokwenza uma usunamandla ukuthi wenze uyokwenza. Jabulela nje ukuthi wena uzoqashwa. Ngiyazi ukuthi abanye abaculi bazokhuphula ama-price. Kulungile niwakhuphula ama-price wafethu nizoqashwa khona niwakhuphulile futhi ama-price anginenkinga. So nje igcwalisa spring picnic iyabuya. Ngiyazi ukuthi nginabalandeli abangajabulanga. Kodwa-ke nabo ngelinye ilanga bogcina beyibona lento ukuthi ayikho. Kumele ukuthi sijabule sonke.